Ukuxoshwa kwaPresident Jacob Zuma ku-ANC kujabulisa abaningi. Kujabula abe-MK bajabula futhi nabe-ANC. Aba-MK bona-ke bajatshuliswe ukuthi vele bebengasafuni ukuba ku-ANC. Bathi nje ukuxoshwa kwaPresident Jacob Zuma ku-ANC kufana nokuthi nabo baxoshiwe ngoba phela bona balandela uNxamalala. Osike ubhuti okhuluma kule video ukuba i-ANC ihlakaniphile bekungamele iqale imxoshe uNxamalala. Cha, amakhomanda nazi indaba ezimnandi lapha. Ngithembe ngithi ngiyafunda lapha komana lapha ngotshele. Sekuputshuke umbiko othi oye umongameli wezwe umholi wethu phela uNxamalala usexoshiweke eqembini lakwaGogo. Shuthi ke senalo kwaGogo. Ngoba sesixoshiwe phela kaGogo ke. Uyaqosha uNxamalala shuthi nathi siyaxoshwa ke ngoba phela thina besilandela uNxamalala. Shuthi nje uNxamalala nje ose officially ke manje kumkhonto wesizwe. Lalelani ingane zakwethu. Lokhu ke sekuchaza ukuthi laba bebethi silandela umuntu ongazazi ukuthi uyini sebeze yini sebezisho manje akusekho. Thina besazi phela ethini ukuthi umholi wethu lo methu sengale ulindele laba bangale bamxoxe bangathi kusasa wayihambela loyo wayeukuthi cha bona manje somxoshele nje bamenzele izinto zalula kakhulu. Bengamele bamxoshi if bebehlakaniphile kodwa ke ngoba bayange enga abanye ipolitiki. Hayi ke ngani zakwethu sesizokwazi ukukhankasa kahle ngo-2026 ngeke kusaba khona abathi manje votele iMK ithatha lamavotayo lawo iyewanikeza iANC. Yabo? Ayisazoba mnandi wengane zakwethu. Cha ngiyanithanda wemakhomanda ningakhohlwa njalo umkhonto uyohlezi ukwazile njalo wemakhomanda. Gwaza mkhonto gwaza.